Sanbonani, this is Utumi Mutuning, known as Gogo Skoteni. I'm officially making this video to announce that I am no longer a traditional healer. I am no longer a Sangoma. I'm no longer practicing as a Sangoma. I'm no longer doing consultations. I'm no longer giving out isidliso. I'm no longer giving out imbiza, yonke nje lento. I'm no longer doing it. However, I'll forever acknowledge and respect my ancestors, and I'll forever believe in my ancestors, and I am a child of God. Yes, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. I'm very much happy. I wish I could sing. I wish I could do so much, but yeah, my heart is full. Wangethula umthwalo owawungisinda, wangethula umthwalo ngomthandazo wami, uvalo lwami lwaphela lwavusa umoya wami, langethula umthwalo wangishiya ngequlo. I hope the song says it all. Mwah, ngithanda mwah. So yeah guys, sanibonani, welcome back to enye video. Welcome back. Asikhulumeni ngoGogo Skoteni as ngifaka iclip in the beginning. uGogo Skoteni amemezela ukuthi usebuyekile obungoma. According to me, uthi she will no longer practice. She will no longer practice ke ubungoma. She will no longer give this, she will no longer give that. So that means useyekile yonke nje into enobungoma, even though amadlozi usasena. Usase uGogo Skoteni onedlozi uyasho ukuthi I'll continue respecting my ancestors ntonton, but I'll no longer practice. I think that's how I understand her. She quit ubungoma total 100%. No uyisengoma, I think she will no longer practice. Akasanikeza imithi edliso, akasanikeza this and that, akasanikeza lokho nje kade kwenza. She's no longer practicing. That is uGogo Skoteni deliver i-message lapha. Siyabona ngimangena ka TikTok ngibona izangoma eziningi ziyamhlasela lapha noGogo, and kune message engizwile from uDr Kethlelezi ethi uGogo Skoteni must stop lying, because it's not like she quit ubungoma, it's just that khona into kade zama ukuyenza, contact hambe ukoyilanda mayesho, angazi ukhuluma ngokuthwala noma ukhuluma ngani, ubezama ukwenza something eyokumqinisa, something along the lines, right? But idlozi lalile, idlozi alivumanga. That is uDr Kethlelezi. Mhlawumbe ngizoyinameka leyo clip after this one. Uthi uGogo Skoteni angaqamba amanga, ikhona into kade zama ukuyilanda, idlozi alivumanga kwehlule. So that's why manje kusamele njani ayohlambuluka ntontoni nje, angazi ayogeza ayothinthini ukususa yonke lento kade zama ukuyenza ngoba amadlozi awavumelani nayo. So why uGogo Skoteni eqambela abantu amanga ethi she quit ubungoma? Kasho nje ukuthi usaphumula because she tried to do something that is against Skoteni akavumanga, something like that. So I can see yonke le ndaba kaGogo Skoteni, and bengikhulumile on my other channel ngathi I don't trust uGogo Skoteni. Sengabuya la ethi she quit ubungoma kusasa simbone uGogo Skoteni se practice into zakhe. So njengoba uKethlelezi ethi no uGogo Skoteni wena uyeka ngobungoma bowuzama ukuyolanda something engekho right? Idlozi lalile wawungatshela abantu ukuthi okay ngisaphumula ngisathinthini. Okay, asilanda uKethlelezi ngaze ngiqamba amanga, asilanda uKethlelezi nensizobuya. Khaya yima ka uyophuza ijuice. Sele ijuice Okay, lokhu mna. Soze apha mkhaya. Yima. Anyeke kube i-problem yami ukuthi understand igama elithi cult. It's not my problem. Le gama elithi cult ngilibize ngiyisangoma. Awukwazi ukungitshela ngevideo ya last year 2023 ngiposte ku Facebook wami ngabhala ukuthi isangoma ubucult. Ngisese isangoma straight, ngisese ugobela ngathi ubungoma i-cult. Nathula ngasho lutho, nathula nje nathi qwaqha. Sengiphume ebungomeni nizolanda into 2023. Enye futhi into enginichazela yona, ngiyekeni ngiphume ngokuthula, ningafuni ngize ngikhulume. Ngizokhuluma yami indlela mina.
And angeke ngize ngikhulume kabi ngobungoma mina. Angifuni Yema ukukhuluma nyangayishona. kodwa uma ngabe nina nifuna ngikhululeni ngikhulume. Mina ngithi kuwena igama elithi cult ima ngichaze mkhulu umama ukhulumile. Igama elithi cult lithi it's a group of people who are doing certain rituals. Igama elithi cult mama kusigama elibi. Nina nithatha le cult yasephesheya nifake engqondweni. Igama elithi cult akusiyona into embi. Yini mhlawumbe inegama inkinga. Hayi wena Elele gama ngikhulume. yazi ikhalthi into uzobhala. Yema Mama uyafika mama. Hello sis, uyafika. Cela ungaphawuli kakhulu usafika. Hayi ndikunye Uyangena nawe manje kule panel. Ngithi ukuyehle kancane. Yehla sicela sami ufake neduku lomthandazo ukhuluma njengomama omkhuleko. I am not against you. Ngiphendula umama lapha. Akukhulumi wena, akuphenduli wena sisi omdala, ngiphendula umama uyokhuluma ngekhaya. Ngizoniphendula one by one. No, imatum. Ngicela ukuphendula mama. Ayihambi kanjalo izophuma. Oh, okay. ngolawo. No, kumkorekisha nje. Angathi into bana siphithwe igama le-cult. No, ngiphithwe igama i-cult ndayazi ukuthi ethu ukuthini na. I know exactly the meaning of the word cult. I know. So don't be not be sarcastic. Respond ngendlela right. Don't be sarcastic. Because once sarcastic izawumoshakala. Uyabona lo because kaloku mamela lokuduma. Xa uzothi ase-understand igama elithi-cult, meaning that you are insulting our intelligence. Yema imani kaloku imameleni ake sinike nabanye chance. Lalelani bakwethu etempeleni kaJehova. Mama uthethile kabili ndathula. Abini Wathetha mina ngoku uyathetha uzongixelela ukuba anikwazi ukukucelela ukuba awuyazi i-cult. If you knew what cult is ubunye kulo nilwelani Amen. ngisakhuluma baba musukumkhatha ngizoyehla mina kule situlo sensethempeli ngoba ninakuthula. Hayi ungayezi thula nyanga mthakada awuthule baba uzozabaleka. Uma nikhuluma nina ngiyathula ngiyanihlonipha. Bese kuba nenye iclip la I think she was live ugogo Sikhotheni la kade edla khona ntontoni ekhuluma ngokuthi yo ukuba isangoma nina nizohlanya nina. Imagine nje lapha usendumbeni ukhuluma wedwa pha you know like mangabe ukhuluma nabadala ntontoni lento abayenza izandleni like that. Uhlekisa ngako ugogo Sikhotheni uthi imagine nje ukhuluma wedwa lapha endumbeni nina nizohlanya like she is bashing everything else that she was doing. Yonke lento enobungoma ukuthi angene endumbeni yo consult ukhulume ubikela abadala uthini she is now bashing it. Usekhuluma ethi nizohlanya for speaking alone yena for yena uthi ukukhuluma wedwa usukukhuluma usho ukuthi usungakhulumi nabaphansi usukukhuluma wedwa njengoba ke nangazi seshibungoma angazi uyenze nini le live manje she is bashing ware ugogo Sikhotheni kudala ebhash ubungoma yazi like angazi into kagogo Sikhotheni ukuthi kanti ihamba kanjalo isangoma there were videos nakudala ugogo Sikhotheni ethi no lento yobungoma ithi la hey lo bungoma this ubungoma that ikhuluma into ezingekho right that time she is esangoma so angathi ngithola into kagogo Sikhotheni ambona ikhonto engaphuma emlonyeni kagogo Sikhotheni ngiyithembe. I'll just post it ngoba vele if she's trending angiboni ikhonto engayithatha ngiyifake enhloko uyisangoma bo consult bo ungena endumbeni uyokhuluma nabaphansi all of a sudden nina nizohlanya imagine nje ukhuluma wedwa imagine like ugogo Sikhotheni right ngempela like honestly so njengoba ke according to ukhehlelezi njengoba ukhehlelezi ethi wena tshela abantu ukuthi bowuzama ukuthatha into ethile idlozi layala la ngayifuna leyo nto. So mangabe okay usegezile soxolisile usehlambulukile sekafuna ukubuyela back to ubungoma after bashing akasoza afika yenze ayokhuluma nabaphansi njengoba ke manje ethi abantu bazohlanya ntontoni. Hayi Sikhotheni bafethu like mina angimazi lo gogo Dumi Sikhotheni hayi ngeke
But anyways, it is what it is. So qhubeka sizwe ukuthi uthini uGeli. Hayi kuningi ngaye. Angazi ngiyabonga ukuthi ubuka ivideo. Did I post a video? Okay, ngizoqala nginamekele leyo video and then sizobonana ke kwelandelayo. Bye bye. Ayikho into engayenzanga. Nayi ngehappy sham. Like besikhuluma sodwa. Like uhleli lapha endombeni uyakhuluma. Uma nizohlanya nina. Nina nizohlanya. Like besikhuluma sodwa ukhuluma nobani lokushaya izandla. We won. Thokoza. Abona umhlaba bangakabisa ngoba awukaphili. Ngicela nihambe ninothwasa bese nebuya. Like besikhuluma endombeni. Shaya izandla. We won. For sure. For sure. uNkulunkulu njalo mangivuka unikini isikhanda. For sure ngiyakutshela wena. uJehova bekathi kaze namhlanje ungiphatheleni. Nakya sithela ngamabizi inhloko. Angitshela ibisi elikhandwe eIndia. Bathi lineyinhlanhla zakho. Ibisi elikhandwe yiSomalia. India le laseBangladesh lize la eMzansi liyenze likhande ibisi bese bathi hamba ugeza ngalo. Yadlala June yo. So